insizwa siyacela ukuthi sikhuthale siwagcina amasiko akithi kwaZulu. Umkhonto ke batabami uchaza ukuthi ubesha uMaNceke. Uyabona mangabe ubhuti wakhe lona nimbonile uThulani. Udume ngelikanjini la eMshazafa. Namhlanje ayisiyajabula impela sekusuku lwesithathu. Kuqalile umcimbi. Nginibingelele nonke babukele emakhaya. Igama nguSimangaliso ngokomtshali. Umagalela gase njengengonyama uLinda Mkhondonsi lenduna. Umasi avutshelwe echobeni uKhondlo uGebisa. Baye beshoke nabaziyo bathi nenkosi ayiqedwa. Babukele emakhaya. Nantu-ke lolu hlelo lenu Sikhiphani eMjezi. Namhlanje sila eMshazafa futhi bafowethu njengeSikhiphani eMjezi sizokwenza uday 2 khona la eMshazafa kwaMkhize la ekunomemulo khona. So babukele emakhaya ngizocela nje ukuthi umama wala ekhaya noma uanti wala ekhaya okuyena ozosithatha asibeke babukele emakhaya asichazele ukuthi namhlanje ezuday 2 kwenzakalani osukwini la namhlanje. Kodwa before ngimveze mbukeli ungakhohlwa uyazi uyashare uyakhomenta uyasubscribe ungakhohlwa ukulike. Kusasenjalo nje bafowethu nomcimbi awukapheli usaqhubeka nakusasa kusiholunye usuku lokugcina ngci lapho sizonivezela khona ukuthi kusasa futhi kuzobe kwenzakalani. But ke kusasenjalo gogo antwami over to you. Siyanibingelela mphakathi wonke. Ihlobo zonke abangani umakhelwane. Namhlanje ayisiyajabula impela sekusuku lwesithathu. Kuqalile umcimbi. Futhi namhlanje nje sesibukile intombi yethu yafaka umhlwehlwa yayinhle. Yabikwa emsamu yacelelwa inhlanhla. Siyabonga kakhulu kuqhubeke kahle nje nezulu lasihlonipha lathula. Siyabonga kakhulu ukuthi nje kuhambe kahle kuqale ekseni kuze kube manje leqalwe ngo5 beyogeza emfuleni babuya bahlala lapha esigangeni bahlala waqala kumcimbi ngo12 uqhubeka kahle nje kuze kube manje. Siyabonga kusupport yomphakathi sithi Nkosi yami ubuntu mabungapheli nokuchasana nokuthandana nokuzwana nokuhloniphana makungapheli makuqhubeke njalo nje nakwabanye lokho abakwenzela kuleli khala kwaKhabazela baphinde futhi baqhubeke bakwenze nakwabanye abantu mangabe besihlonipha isimemo mebebiziwe ukuthi abeze. Sibonga kakhulu impela siyabonga. Nosuku lwakusasa sithi abantu ababuye sesizokwenza ilanga lokugcina lomcimbi ababuye abantu bonke ngalolu uthando abanalo nalokulalelana nalokuthobelana abanako nalokuhloniphana. Siyabonga nje endaweni yaseMshazafa ukuthi cha bayahlonipha abantu bakhona akusiwona uMshazafa kuphela ngoba neWembesi ikhona neNtabamhlophe ikhona neMoyi River ikhona neMaritzburg ikhona neThekwini ikhona. Siyabonga kakhulu impela ukuthi nje Nkosi yami siyambonga uNkulunkulu osihloniphile kakhulu. Siyabonga. Sanibonani. Ngiyabonga guys ukuthi nizongiseka lokho nje into engizoqala nje ngisho ngiyabonga bangani nje bonke abazongiseka ngiyabonga. Usuku la namhlanje luhamba kahle. Namhlanje umemulo usuku lesibili sigida sesizogida nakusasa. Nje kumnandi nje ngijabule ngiyabonga nabangani bami ukuthi bezongiseka. Ngibonge nalabo abahleli phansi abangani ngithi nje ngaphandle kwenu angilutho ngiyabonga nje.
kakhulu. Ngizizwa nje ngijabule, uhambe kamnandi kodwa ngingaze phela naba nabangani bengasho ukuthi baphatheke kanjani usuku nje la namhlanje. Manje lekweni kuhlobile nje manje kusho ukuthi kusho ukuthi NSS sesiqedile mase sigqoke kanje ukugida sesiyophakela umphakathi nabangani laba bahleli la. Siyabonga kakhulu. Okay, ngu-Andile wakaNkosi. Ngiwumngani kaDozo Nombuso lobemula namhlanje. Bengizomisa ngimela abangani bakhe kulo mcimbi akawenzayo. Hey, bekumnandi kakhulu. Funde nezinto ezintsha. Bekumnandi kakhulu, sibambisane nje kahle nawo wonke umuntu bekumnandi. ngathini nje Ngingathi nje ngiyambongela kulokho okwenzekile manje, ngiyabonga nakubazali ukuthi ke baligcine lolu siko. Aqhubeke njalo ahlonipha abazali. Angayeki nje konke okuhle la kakade kwenza, aqhubeke njalo asiphathe kahle. Abele ingane akayiyona nje. Njalo. Emakhaya. Ngiyanibingelela ababukeli abakhaya. Nginibingelela kwesibili ngumamvelase wakantshaba ngumakhelwane wakaMkhize. Ekseni kade silapha yana enkundleni ufikile indodana wasifica sigqokisa amantombazane. Njengoba kade sigqokisa amantombazane ke babukeli besikade sidla isibindi. Ingane mangabe yemula isibindi kusuke kwesayo. Nembambo eziwu4 ezidliwa intombi zendawo nesibindi. Sakwenza ke lokho ekseni ke kwaqhubeka ke babukeli ke yahamba intombazane yangena esigehleni yagida yashaya umemulo wokuqala kade kumemulo wokuqala ke babukeli njengoba abantu babona nje bethwele inceme ekhanda begqoke benqwambe ibovu ngapha kuumcako ngapha omhlophe bebakade besonomgonqo namhlanje kusasa ke babukeli bakazikhiphani emtshezi bazobe sebevunuleke sebegezile ke ningadideki ke nithi akusewona lo memulo okade ukwamkhize kuzobe kuseyiwona sizobe bazobe sebebahla abatana babukeli njengamanje babukeli bakazikhiphani kusebaleni ke njengamanje kwamkhize kuyadliwa kuyagidwa nazi insizwa zamahawu lapha ebaleni ziyagijima nazi intombi lezi zodwaba ziyagijima lapha ebaleni thina sawomama nathi sikhona siyagijima njengomakhelwane njengamanje babukeli kuhle kakhulu liyabhubha liyadelisa liyadiliza liyabhubha nje babukeli bakazikhiphani lapha emtshezi kwamkhize emshazafu indawo yakhona kumnandi kudelile njengamanje nampa bekikizo omama baphandle bayangena amantombazana azogida ubhayiwani sebezohlaba nedawa zabo babukeli bazogida ubhayiwani babukeli bazozwa babona bazoqhephula bebhekiseleni abantwana bakazikhiphani elondweni babukeli yebo no baba elondweni babukeli intombazane uTozo Mkhize ubekade ezogqoka inyongo phela babukeli ubezogqoka inyongo phela lena kamulisa ngayo babu wakhe noma engasekho uyise umama yilokho ebambile inkundla ukuthi wayehambe etheni ubaba wakhe ubezogqoka inyongo ezogqoka umhloyehlwe ezogqokiswa obaba wakhe ngoba uma wakhe washada ngaphakathi kwaleli ikhaya omalume sebelekelela omalume nje sebesendimeni yokuthi balekelela abakamkhize ngoba bona bawomalume akufanele bengabibikho ngenkathi ngingenela ondweni umntwana kade ezogqoka umhlwehle umkhonto ke batabami uchaza ukuthi ubesha umanqeke uyabona mangabe ubhuti wakhe lona enimbonile uThulani udume ngelikanjini la eMshazafu ubeletha umkhonto ewuletha kudadewabo ukuthi udadewabo kufuna eshaya umkhonto eshaya umanqeke etshengisa ukuthi yena usemulile kubo kuqale kwemula amantombazana kuqale kwashaya umanqeke amantombazana amancane mhlambe nibonile babukeli kuqale kwamantombazana amancane ade eshaya umanqeke kwase kwalandela yena uTozo washaya umanqeke yena etshengisa ukuthi yena ushaya umanqeke namhlanje makuthiwa ziyemula shaya umanqeke kusuke kushuwa lento ade yenzeka namhlanje babukeli makuthiwa ziyemula shaya umanqeke yilento ade yenziwa uTozo ke njengoba kade phethe umkhonto kade shaya umanqeke uthi wemula babakho umnika umkhonto ukuthi usengahamba eyogana kwakhe lokho ke chaza ukuthi ke babukeli ke angithi njengoba kade begonqile ngibagonqisela endlini nguma wabo
bengikade ngibagcoke ngomcabo omhlophe nomnyama ibomvu ngapha umcako omhlophe ngapha njengoba nibabonile babukeli. Namhlanje phela bese kufuna bekhipha umshophi bawukhiphela khona insizweni phela njengoba kade bebekhafulela khona ukuthi nina isithathi nakho okumele nikuthole khukhu nakho okumele nikuthole bebebanika lowo mshophi loyo bekuyilokho. Siyabonga kakhulu ma. Njengamanje bampe baleni bazongena futhi bazoshaya ubuy one bathi abami njengoba nibeza behlabela nje. Sesilindele usuku lakusasa manje. Yebo okay. Namhlanje la kaMkhize besize ememulweni sabathembu sizobungaza umndeni wakaMkhize sabathembu. Hayi umcimbi ngokubona kwami uhambe kahle kakhulu. Insizwa siyacela ukuthi sikhuthale ziwagcina amasiko akithi kwaZulu. Siyabonga nathi bathenjeni. Sanibonani, igama lami nguphindile ngwakaMkhize ngowakhona la ekhaya. Okay, la ekhishini ngiphethe omakoti nje abahle ingqothofu abakhuthele. Shuthi la ekhishini siyapheka, siphekela nje umcimbi wonke. Ayekho umuntu ozohamba engadlanga namhlanje. Sipheke kahle kakhulu, senze i-rice, senze ukhari wethu webeef, senze ukhari we-chicken, sase senza namasaladi ayinhlobo ezo4. Wonke nje umuntu la egcekeni uzohamba edlile, akekho nje sipheke kahle futhi sipheke kakhulu ukudla okuzenela wonke umcimbi. Umuntu noma engafika ntambama kodwa nje uyofica ukudla kusakhona. Cha bhuti wami asiyona i-catering. Siyayibambela nje as ifamily. Ibhodo nje siyalishaya. Asiyona i-catering yebo omakoti nje yabayihlobo nabangani sizibambele nje. Ngingathi uDozo umntakama ngibongela noma ukuthi uNkulunkulu umsizile wamkhumbula namhlanje wamupha amandla okuthi aphelelise because mangabe umntwana engamulanga angathi umntwana angadlula kuzona zonke igaba zakhe kuze nempilo yakhe futhi izohamba kahle nezinto zakhe futhi kuze zizohamba kahle empilweni. So nje ngiyambongela uma uthi uNkulunkulu umphile amandla wamemulisa uDozo angathi umntakama engalonwabela engalujabulela namhlanje usuku lakhe nje kumnandi bahle futhi ngibabonile bahle. Siyathemba ukuthi konke kuzohamba kahle. Sanibonani, igama lami nginomthandazo ngakaMkhize. Ngumamncane walengane emula la ekhaya. Ngale mabhodweni esiZulu ke nabo makhelwane sipheke inyama yilapho esigxabhisa khona bokhare abekho zihlukene ke inyama zakhona sifake ngokuhlukana isixhanti umhlubulo lokunye inyama yangaphakathi sinalegxajiswayo nje abantu abaningi abasabadla bokhare laba sigxabhisile nje nawabo amadombolo ke lawa sifaka ngaphezulu sipheke wona kuningi kuhlukahlukene inyama nezitambo kuhlukahlukene okungaphasi kajeqe bokuyilokhunjana inyama yenilokhunjana inyama yenhloko yo baba kunojeqe ngaphezulu kwaba ngaphansi naso ke ilokhunjana isixhanti sasifaka ujeqe phezulu kwaba yiso ngaphansi ngoba abantu baningi kumele kube ibe iningi inyama ezophumela ithele. Yes, abazohamba bedlile bandla ingako sithe nje legxajiswayo nje impela enempilo ayibe iningi kakhulu. Abantu bayabadla bokhare everyday emakhaya. Yes, bakhona bomakoti abancane babhizi nabo bokhare thina omama sibhizi namabhodo lawo bathi amabhodo esiZulu.